uma sesilithathile izwe asihleki. Ayikho ingane yomuntu omnyama engezukuya esikoleni ngoba kuthiwa ayinamali. Zonke zizongena esikoleni. Puk. Zonke ingane engahamba isikole faka uswazi. Ngoba izosenza kuthiwa sizilimo singezona. Siyazwana. Ingakho nje sizothatha imali yezwe lethu ibe yethu. Sizokwazi ukondla nokufundisa izingane zethu. Siyezwana. Ayikho ingane ezozenzela umathanda ibizalwa noma ibihlala nogogo. Ingane ngoba sakhizwe manje asidlali. Sakhizwe manje. Ingane sizozisa esikoleni ukusuka phansi ko A izifike phezulu ku matric. Eda ku matric nje sithi oh mana for 1 year. Sibafake ngaphakathi bayoba amasosha. Ngemva nje mase sithathile akekho uyophinda hlupheke. Kufuneke ayofundela ubusosha aqina abe umuntu azazi enze konke. Mayiqeda umatric efuna ukuthi ngifuna ukuba isosha mina akangene uzofundiswa ngaphakathi. Laba abanye siyababuyisela ukuthi bayofunda manje lemfundo ukuthi imfundo ephakeme. Akekho sifuna angafundi into ayithandayo. Ukuze sonke sikwazi ukuzenzela lezi zinto kulelizwe. Ukuze sonke makusuka impi namhlanje singalwi ngezandla belungubela ngeibhamu. Ngizwa kahle? Akufuneki into baba mkhulu. Ababefa babe baningi noma sebebahlula belungu kodwa babe sebelimele. Sifuna wonke umfana nointombazana ofunayo ayoba yisosha. Mayiphuma somnika umsebenzi akazi ukufuna. Somthatha sithi nakho umsebenzi ufundeleni wena. Sizwa kahle? Ayiphele lento uthole thina siyahlupheka sihamba ngiyagodola. No. Sifuna sonke siphile sithi nse. Ukhona umlungu ongafundile la eSouth Africa? Ukhona? Ubani ongathi ngeke wabona umlungu ongafundile? Kithina bangaka abantu abangafundile? Uyayibona indaba? Siyayishintsha lento. Ngifuna ukuthi ningizwa kahle dadewethu impela. Uma ningase ningayenzi lento yokukhuphuka ngeenyawo mina ngiyohlala noJesu kuphela ngishila. Mhlolo yami. Ngikhuluma iqiniso. Uma sesiphethe sobe sinomthetho. Ayikho ingane encane ezozalisenye ingane encane. No. Siyezi isikhathi sokuthi uzale mase ufuna ukuzala. Yebo. Because ngesinye isikhathi ingane ivela inganakekile akekho umuntu ozoyenza nalo akasakwazi ukuya esikoleni. Hey ngeke uyabona nizozwa kahle mase kuphethe abantu abamnyama manje. Zozwa kahle ngutsheni ndampela ungayibuzanga. Asidlali. Asidlali. Izophela lento ukuthi sihlalele lapho kwakhe khona abantu sizokwakha izindlu nezikole khona lapho. Zona kahle. Sokwakha ibhedlela le emakhaya ingathi makugula umuntu omnyama ahamba bheke egoli esuka le kude. Kufanele ukuthi ulaphaya nento zokulashwa ulaphaya. Akekho ozohlupheka. Sina yonke into esinayo. Uyabona ke? Lalelani kahle. Ake sikhohlwe lento ukuthi iRoman Dutch law umthetho wethu akuyona into into amabhunu le. Sizokwakho wethu umthetho. Angifuni ukwakha izinto lezi ezicococozela kuthiwa ngifuna ukwakha lezi ezisaziyo. Umuntu omnyama aphile. Siyazwana? Awuningitshenela abanye abangekho la.
ngike nibatshene bakwethu ukuthi hey isikhathi sifikile uma ebheda ungibize intombi sophathisa gila sami ngifike naso siyazwana ngamanye amagama umuntu omnyama kabe umuntu omnyama abuse ezweni lakhe umhlaba lo sowuthatha ongakho umuntu ozohlupheka siyazwana othi mi okhuluma indaba ke simi hamba yekini kwelakini yokwenza lokho not la siyazwana asizondi umuntu kodwa silungisa izwe lo baba mkhulu siyavumelana ningakhohlwa ke nakancane nje nali isikhathi esifikile uyabona nje uyofisa impela yabona ngoze ngifike la ngemva kwelokhuza ngonibuza nonke ukuthi wawukhona sikhuluma wawukhona mawungekho yini wawungekho mawuthi ngangikhona ngithi wayenza lento uthi nansi ukhiphe nansi ngayenza ngihamba nonke siyavumelana abakwethu awa ngibonge ngijabula nje ukuba la leli ndawo ngiyithanda ngendlela ongazange uyibone ngiyithanda kahle umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba umshini wami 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 we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba awulethu umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena uyangibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba hayi wena musungibambezela umshini wami umshini wami umshini wami we baba siyabonga bakwethu, thank you very much.